bathukhumala umdungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu wamyenga ngendaba udonda intombi ngesizulu. Kulo tukalacha sengikhona sengiphathi kuyona channel yakhe hamba phambili ngezwe mina ngimfeze ngintuthuka ngakho malobhathi ilast bona magumede mhlambe emangabe usemusha like kanzo phinde ngicela nje show ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare kukhona okukhulu kunakho konke bafethu enazi indaba esizona esikhuluma ngazo indaba lapha nesithinto ukudlula emhlabeni kwamama wegcokamelisha umthandeni mfoka amanqele aloku ngena njalo ke amazwi enduduzo avela lapha nokuza kwabo bakaMthandeni umfoka amanqele kwabantu akacula nabo lapha namhlanje ngizokucaphunela enye inkulumo eyibhalwe lapha insizwa uMdumazi kanjalo futhi noNjoko lapha bedlulisa amazwi abuhlungu lapha ngokudlula mama wegcokamelisha umthandeni umfoka amanqele. uMdumazi ufike wabhala naye wadlulisa kwakhe okungajabula okanye ukuzwelana nensizwa uMthandeni. Ubhale ukuthi ukulahlekelwa umzali ikakhulukazi umama kuyinxeba okungelulu uphola kwalo ngikhala kanye nawe Mthandeni igcokamelisha amanqele kanye nawo wonke amalungu omndeni sengathi ningaqina idolo ukuze iphumule ngokuthula intombi yakwaShanda. Uthando lasemhlabeni abenalo liyophindeka ngalena kwelizayo kwabangabonaya ube idlozi elihlekini wasithi rest in peace Mashande. Kanti futhi enye message eyadluliswa lapha nomunye uzakwabo ikaMthandeni umfoka amanqele okunguNjoko umfoka mbamba ihobosha insizwa lephansi enkhandla ibhala ukuthi sidlulisa amazwi enduduzo emndenini nasezihlobeni zakwamanqele ngokulahlekelwa umama ekhaya sithi dudu emndenini kanjalo futhi nasezihlobeni Mthandeni siyazalwana nawe uqine mfowethu uNkulunkulu uthathile umoya wakhe uphumule ngokuthula Mashando. Bafethu babhala kanjalo ozakwabo bakaMthandeni lapha bakhombisa khona ukumeseka. Siyazi ukuthi umculo amaskando umculo impela ohluke ngolunye uhlobo la khona abantu ngazuyitshela ukuthi abanalo ubumbano okanye ukuzwana kodwa futhi engakhathe njena kuyavela ukuthi amabhinqa ahlangene amabhinqa united. Wena mhlambe ekuthini kwakho ukuphawula ngalezi indaba esibhlungu ngalolu hlobo lo ahlala lapha comment section siqede khona le ndaba ngazo kwethu izona ezihamba phambili esikhathini samanje. Ningakhohlwa ukusubscribe nokulike kanjalo futhi nokushare kukhona okukhulu kunakho konke. Nisiphathe kahle nibe nosuku lomnandi ngithanda kakhulu.